mfana wami ngoba phela ngithi umuthi uyawazi boku ukhanda isigubhu esilungisa ibuso mfana ukuzama ukutona lobuso bakho obumaxhoxhoxho obumafarafara ngathi ingono yebele. Hlana sezathi ngiyabingelela lapho ngamukele mbukele emakhaya kusimanzonzo lapho ngilethela khona indawo zamaskandi ehlabahlosile. Mbukele emakhaya ke uma isikhathi kanje ave ngihlala ukuza ke indawo zamaskandi njengoba uDotsele Dabula ukuthi ialbum kaMjaheni umfowabo Shelembe ngathi sesemlonyeni abantu njengoba uzokhumbula ukuthi usanda khipha album kodwa abantu abaningi bakhombisa ngempela ngathi bathakazisela kakhulu ingoma ehawe noma umntalapha lapho khona uMjaheni katalapha khona abantu abangaphezulu ka4 esingabala khona uMjaheni uThibela uKhuzani uPotso abafana amamgqumeni kuDokotela uKhehlelezi ugadle ngempela wathi uKhehlelezi sayitholela umkhovu lapha kungizo mfamchunu ngoba njalo mayehamba uKhehlelezi uhlala eyitholela umuntu ozomlandela eduze okuyena ungizo mfamchunu uphinde washo ngempela uma ukuthi imithi yakhe yasebenza Dokotela uKhehlelezi akayilaphe yena phela inkinga esikhumba uzwe washo ngempela ukuthi ubuso baKhehlelezi abukho right akakho isigubhu phela noma akhe umuthi ukuthi ayisiza sazi ke noma enyanga isazilapha noma ayizelaphi kodwa sizohlanga ne-comment section sizo uphawu wakho ezinye indaba futhi ugadle uKhuzani lapho shilo ngempela ukuthi umsolo ngokuthi bagubha ithuna lendidane indaba ngempela esinga eyithusa wonke kumuntu noma sazi ukuthi ngabe indaba eziyiqiniso yini washo ngempela wathi nowelile umfamchunu ozokwaziwa ngempela ukuthi udade wabo noma usisi kangizo mfamchunu wathi uyalazi lolu daba naye futhi engafakaza saze ngibule emakhaya ukuthi wena yalazi lolu daba ukuthi uKhuzani yasoleka nomunye umuntu ukuthi bagubha ithuna likagcwezi uphinde washo ngempela wathi usola uKhuzani ngokuthi wanokubeza ingane encane na 14 years icelo ngempela ithinta abantu lezi sazi ngempela ukuthi ngabe ziyiqiniso yini uphinde washo ngempela ukuthi uKhuzani uke wanukwa emndenini wakhona wathi ngoba usenohlelo lakhe reality show akasikhombisa ngempela phela into enzeka ngempela emndenini ukuthi uke wanukwa ngokuthi khona into engalungile uKhuzani akazenzayo bukele emakhaya ke ngabe wena lezi itsolo uyibona kanjani akehlangana nezansi sizwe umbono wakho uphinde wadlulela lapho kuPotso emsolo ukuthi wabulala amageza amahle mbukele emakhaya ke wona umntalapho wakhe uMjaheni umfowabo Shelembe awukhiphile njengoba ku December akehlangana nezansi sizwe ngezathu ukuthi ngabe umntalapho right yini lo njengoba abanye besho ngempela ukuthi lo mntalapho uso personal kakhulu and iziningi futhi izinto ayithola akayishilo edinga ngempela ukuthi verify kakhulukazi lapha ethitha khona uKhuzani ukuthi wanokubeza ingane na 14 years waphinde wathi futhi bagubha ithuna likagcweza indidane bukele emakhaya ke kuthini uphawu wakho ngalomntalapho kaMjaheni umfoka Shelembe nakuwa manqapho akhona lo mntalapho lo bukele emakhaya ke ahlangene futhi ngokuzayo till next time siyabonga iziya ngibuka uthi ukhandisho uzokhipha amaqiniso ngithi kulawo maqiniso mnganami uzungakhohlwa ukusichazela phela ngalengane eneminyaka u14 wayinukubeza uphinde futhi ungakhohlwa ukusithi fahla ngokuthi usiko wabizwa umndeni namfana wami ukunuka waqoqa wabeka phansi wathi ukhathele lento ukuthi kuphela abantu emndenini ngoba phela ngithi umuthi uyawazi boku ukhanda isigubhu esilungisa ibuso mfana ukuzama ukutona lobuso bakho obumaxhoxhoxho obumafarafara ngathi ingono yebele.